Sibingelela kakhulu kuphinda kuphi la esibonakala khona umnguni lo FT Gumede namhlanje nabe kusuku olukhulu lokuthi umuntu ezohlonishwa emkhakheni yokwezokwelapha nasemkhakheni yekwezomoya ngokukhonza nangokuhola emsebenzini kaNkulunkulu nangokusebenza futhi ngokwesiphiwo sikamoya. Namhlanje ke bengizonikezwa amandla neziqu zoprofessor Fani Thandanani Gumede. Akathwayo khona Mshwabe. I confer upon you this 28th day of November in the year of our Lord 2020 with a professorship in prophetic ministry, healing and deliverance. I do that in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Kule ndima engihambayo yokusiza abantu ngokwamakhambi esintu nendima engihambayo yokusiza abantu ngokomoya ngokulapha abantu ngokomoya ngezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu ke wangithuma noma wangibiza ngingakazalwa ukuthi ke ngizoba umholi wesizwe ngiphinde futhi ngibe umlulamisi. uJesu uma ehlangana nempumputhe uBhartimeyu ingaboni ethi hamba uyothatha umhlabathi bese lowo mhlabathi lowo kuthiwa wawuphimisela ngamathe. Emva kalokho wayesempende ngawo emehlweni wabona usethi ke ubonani ngamehlakho uthi lona ke ngibona isihlahla somalimoti engiqonda ukuthi ke ngowezihlahla nginenkolelo yokuthi uNkulunkulu wazidala futhi uyena owenza ngelinye ilanga sizakusiza abantu. So leli thuba ke engilitholile ngilithokozele kakhulu futhi ke ngijabulele kakhulu ukuthi angiphiwanga ukuyofunda eklasini ngihlale phansi kodwa amajazi nginawo engiwatholayo ngalesi siphiwo engasiphiwa uNkulunkulu noBaba mkhulu. uJesu uma efica uJohane ebhabhatisa abantu uthi naye ngicela ukuthi ungifake ukuze kugcwaliseke imibhalo okuchaza njengoba similana asimile ngoba saqhumetsheni saba ngabafundisi saba odokotela kodwa kunabantu okudinga ukuthi sithathe izinto kubo sifunde kubo izinto zokuthi impilo injani. Ingakho ngithi ke uma ufisa noma unesiphiwo kuyabiza ubekezele and then futhi ulwele ukuthi uthola abantu abazokugcwalisa isiphiwo sakho bakukhuphule sikwazi ukuhamba siphambili. Siyabonga kakhulu ubaba umngoni otholakala eNanda eMawoti. Lapha eMawoti isisigodlweni esikhulu kuyakhonzwa kuphinde futhi kusizakala abantu njalo ngomsombuluko ngisuke ngikuthenjiwe TV iComedian ngiphinde futhi ngibe seKhosini FM sithakalisizwe njalo ngo10:20 ngibuye ngolesihlanu ngizoba kuyichannel yami uDr Mnguni TV. Kunezinto eziningi ngisuke ngikhulumisa ngitshela abantu ngichazela abantu okungukuthi kumanje ngiphezulu kwamalungiselelo okwenzwa incwadi kaDr Mnguni selapha ngendabuko ezawuphuma next year. Engitshela ukuthi wonke umuntu akasondele basubscribe abantu bavula ukhozi bazoyithola izinto okufanele bayithole. Inkosi inibusise. Siyabonga.